Akadunyiswe uJesu Kristu. Akadunyiswe uJesu Kristu. Siyabonga, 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 siyabonga Jesu.
sibonga uNkulunkulu. Sisenkonzweni la kuthiwa sizobonga umusa kaNkulunkulu. Mhlambe ke abantu bakaNkulunkulu kafushane nje bengifisa ukuba sidlule kona. Ile ndaba yalabo bantu ekuthiwa uJesu wabaphilisa benochoko. Laba abalishumi uJesu wabaphilisa kepha kube sekubuyo yedwa kuphela bazobonga lo musa senzelwe wona. Mhlambe beqala ubasibize ukuba kusibheke ukuthi bebephila kanjani labantu abanochoko. Uma ngabe unalesi sifo sochoko wawuba umuntu owayeba nezilonda cishe umzimba wonke. Wawuba noyilonda esasidala ukuba kuze kube khona amalimbs emzimbeni wakhe aphumayo. Mawuphila naleyo mpilo kwakubiza ukuba kuthiwe hayi umpriest uzothi suka ke emphakathini ungabisahlala nabantu hamba ohlala wedwa uqamama kakade usungcolile uzothelela nabanye. Usuhlamuka ususwe kwabangani bakho ususwe emndenini wakho uhambe uyohlala wedwa. Wawuthi mangabe uqhamuka uhamba emphakathini kwakulindeleke ukuba uhamba umemeza uthi ngingcolile ziyabantu abantu belibona ukuze bakho bebona ukungcola kwakho. Iyona mpilo ababeyiphila, isona simo ababezithola bephakathi kwaso, isona simo abuya lona azobonga ukuthi Nkosi ngiyabonga ukuba ngisengidlulile kulesi simo. Kakade abantu bakaNkulunkulu kwezethu impilo sike saba nazo ezethu izimo ezidlule kuzona. Sike saba nazo ezethu izimo esike sadlula kuzona sabhekana nazo kwezethu impilo. Sike saba nazo izimo esike sabhekana nazo kweyethu imndeni esiqhamuka kuyo. Sike saba nazo izimo sangazi ukuba siyothathani sihlanganise nani. Sike saba nezimo ukuthi mangabe uqala ucabanga ngazo iziyembezi zivele zizehlele. Kakade namhlanje uma size kule nkonzo yokuzobonga sizobuka emumva sibheke leso simo esidlule kuzona ebese sithi Nkosi namhlanje ngiyamangala uma ngabe ngibheke emumva. Kube wena bewungenani ngabe ngaphelele endleleni. Inkonzo abantu bakaNkulunkulu mina ngiye ngithi inkonzo yokuzobonga inkonzo yokuzobheka emumva la usuka khona noNkulunkulu wakho. Uhambo osulihambile wena nowakho uNkulunkulu alizofana nohambo olhanjwe yimina. Bekubiza ukuba wena ubheke emuva kweyakho impilo la uNkulunkulu akususe khona wakubeka khona. La izimo obhekane nazo ababenochoko babanazo ezabizimo ababhekana nazo uyabuya uzobonga ukuthi Nkosi engidlulile kulesasimo. Isiphe sakhe isimo uma ngabe sikule nkonzo yokuzobonga ofisa ukubonga ukuthi Nkosi ngiyabonga ukuthi wangidlulisa kulesasimo. Ngiyabonga ngangasathembi ukuthi ngiyokuyendlule kepha ngomusa wakho ngidlulile namhlanje ngibuyile ukuzoshintsha eyodwa. Ngiyabonga. Bantu bakaNkulunkulu kuthiwa kule ndaba bathi uma ngabe bembona uJesu eza kuthiwa babese bememeza bethi Jesu Nkosi sihawukele. Bamemeza bampongoloza Jesu Nkosi sihawukele. Bamemeza befuna umusa kaNkulunkulu. Bamemeza befuna umusa kaNkulunkulu bempongoloza kakade iyavuka indaba kana. Uyahamba uya ethempelini ngelinye ilanga uyazama uyakhuleka kepha kuthiwa kusaphumi ngisho namazwi emlomeni wakhe. Ubuse yabuzwa ukuthi wona wesifazane uhlambonjwana yini. Uthi hayi ngingowesifazane okhathazekile ngizofuna umusa kaNkulunkulu. Bayapongoloza bafuna umusa kaNkulunkulu. Kakade abantu bakaNkulunkulu iyavuka indaba yokuba kwezethu impilo zike zafika ikhathi la mihla namalanga simpongoloza sifuna umusa kaNkulunkulu sikhuleka kepha namhlanje siye sithi masibheke emuva nakhe lokho engangimphongolozela usephendulile. Nawo umusa kaNkulunkulu ngiwufumene. Kepha ke indaba kibe sekutheni mina ngilo yedwa inokuyayo athi mangabe sebheke emuva wabona umusa kaNkulunkulu abuya zobonga noma ngifana nalabo abanye abawunani vele bekufanele ukuthi kwenzeke kanje. Vele kube ukuhlakanipha kwami ukuthi kwenzeke lokho. Wena uba kuphi?
Uyabuya yini uzobonga ubonga umusa kaNkulunkulu. Kuthiwa ke abantu bakaNkulunkulu uma ngabe iqhubeka le ndaba kuthiwa lapho esewabonile wathi ke kubona hambani niyoziveza kubapristi. Hambani niyoziveza kubapristi. Kakade abantu bakaNkulunkulu indaba isekutheni uma ngabe unalesi sifo soxhobo bekubiza ukuba umpristi kuba uyena ozosho ukuthi manje ke usunalesi sifo soxhobo sekubiza ukuba usuke. Uyena obediagnose ethi wena nalesi sifo sekufanele uba usuke la emphakathini. Kepha uJesu sethi hayi buyelani ke kubona. Kakade njengoba kwakuyibona eqaleni abashithi nalesi sifo soxhobo imanje yibona futhi akuzophinde kuthi basho ukuthi manje asekho lesi sifo esasisibona kwenu. Sekukhona umusa kaNkulunkulu. Kakade bantu bakaNkulunkulu iyavuka indaba yokuba uJesu uthi hayi buyelane emumva kubona labo bantu abathi nina nalesi sifo niyobakhombisa ukuthi sekuphelelisiwe kwezempilo. Iyavuka indaba bantu bakaNkulunkulu ukuba uJesu uthi kumina nawe kunabantu abakade bekhulunywa kepha uthi hayi namhlanje buyela kubona ze babone ukuthi sekuphelelisiwe kweyakhe impilo. Iyavuka indaba yokuba kunabantu okwathiwa basoze baba yilutho empilweni kepha uNkulunkulu abanomusa kubona wasibuyela kubona babone empilweni yakho ukuthi ngikhona ngiyabusa. Kunabantu bantu bakaNkulunkulu asekukhulunyiwe emphakathini kwathiwa kusoze kwaphuma umuntu oyophumelela emzini kwaMasibanimani akusoze kwabakhona igraduate kepha ngomusa kaNkulunkulu zenzeke izimo wayesethi buyele emuva bakubona ukuthi akuzogcina bona kweyakhe impilo. Bantu bakaNkulunkulu size lana sizobonga kuleli miseli ingcwele. Sizobonga ukuthi uNkulunkulu uthe usebenzile umusa wayesethi hayi buyelane emuva bayenibona ukuthi kwenzeke yami intande empilweni kakade udeka itafula phambi kwezitha zakhe. Yasebekhulumile sekuthiwa hayi lo unesifo soxhobo ukuthi hayi buyelane emuva baphinde banibone ukuthi ayisekho lento ababekhuluma ngayo. Akugcina ngizwi labo kuyogcina elamizwi kweyakhe impilo. Kuthiwa ke enye yawo ibone ukuthi iphulukisiwe yabuyela emuva imdumisa uNkulunkulu ngezwi elikhulu. Yakhothama yathi mbongo buso ngasezinyaweni zikaJesu imbonga. YayingumSamariya. Kuthiwa indoda eyodwa kulawa awu-10 yabuya izomdumisa imbonga uNkulunkulu yawa yathi mbo ngobuso ezinyaweni zikaJesu. Kakade abantu bakaNkulunkulu ngiye ngizibuza ukuthi yindaba le eyodwa yakwazi ukuthi ibuye izobonga. Labo abanye bengakwazanga ukuthi babuye bezobonga. Yindaba yena wakwazi ukuthi abuye azobonga laba abanye bengakwazanga ukuthi babuye bezobonga. Kakade bantu bakaNkulunkulu iyavuka kumina indaba yoba uma ngabe umuntu usudlulile ezimweni ezithize usukhuleke kwaze wakhathala kungasaphumi ngisho namazwi. Mangabe usubheke emumva usubona imanga uNkulunkulu asezenzile esefike esephendukise leso simo sakho wasiguqula kakade egcina yena empilweni yakho hleze ukuhlanyezele na izinyembezi ubuka lento eyenziwe uNkulunkulu kweyakhe impilo. Hleze unomuntu uma ngabe ezobuye ezobonga uqala ubheke emumva la yesuka khona uqale ebheke emumva isimo akazithole ephila phansi kwaso wadlula kusona ebese uNkulunkulu wamenzela umusa. Uma ngabe ebheke emumva bebiza ukuba aqala abheke emumva ziyakwazi ukubonga lokho osekwenzeke manje. Bebiza ukuba aqale abheke emumva ziyakwazi ukuthi abuye azobonga lokhu osekwenzeke manje.
Mangabe lo oyedwa ebuya ezobonga usebheke emumva wabona imanga uyakhumbula esaphila impilo yokuthi mangabe ehambe emhlabeni ahambe memeza ngingcolile uyakhumbula ikhathi la esuswa kwabathandiweyo bakhe kwathiwa wena usungcolile akusafanele uba uhlale la phakathi kwethu awuhambe uyohlala wedwa ukhumbula lonke lolo siza adlula kulona ebese ethe inkosi namhlanje ngiyamangala mangabe ngibheke emumva ekubiza ukuba ngizobonga bantu bakaNkulunkulu inkonzo le yokuzobheka emumva inkonzo yokuzobheka emumva imanga uNkulunkulu azenzile kweyakhe impilo la uNkulunkulu asuke khona nawe kwazi ngoba yilesi sikhathi namhla Nkosi ngiya inkonzo yokuzobheka emumva kweyakhe impilo usabizwa ngamagama ubheke emumva kweyakhe impilo nawusanolwakho uthobo olalidala ukuthi abantu baqhele kube bengafuni ukusondela kuwe ubheke emumva nawusenasakho isimo okwakuthi mangabe uqhamuka kukhonjiswe ngawe sibukanise ngawe kepha namhlanje uma ngabe uzibheka uNkulunkulu sekwasiguqula lesimo kakade kube yena bewungenayo ngabe waphelela endleleni namhla Nkosi kunendaba engike ngayizwa thiwa eperishini thizeni phesheya ufato thize wayegqugquzela amabizelo obupriest ayegqugquzela kwenzeke kube khona insizwe ezintathu ezikhombisa leyo ntshisekelo yokubazi ifisa ubaba priest ngelinye ilanga ebese bathatha ke labafana bathathu athi ayinhle kakhulu into enenza ke phake ngizocela ukuthi nifike kumina ngolesihlanu khona sizohamba nani siqaleke lo msebenzi ngizijwayeze siyohamba siyoshumayela indaba ethokozisayo bafike nangempela labafana bathathu baqale bahambeke naye ufata lo beyoshumayela bayale kude kucaca ukuthi kuzomela ukuba balale ngakhona la beya khona ngoba ngeke bakwazi ukuthi bahambe ngosuku lodwa baphinde babuye bakudala lapho ngakakhona ngisho nezimoto kwenzeke lokho kwenzakala baqoqa into zabo bahambe bayoshumayela kutheke uma ngabe behamba beyoshumayela ufata ebese ethatha iqhude lakhe ethake khona sizokwazi ukuthi ekseni kube lona okuzosivusa ngoba sazi la siyolala khona lithatha iqhude bashaya indlela kuthe uma ngabe behamba sebefikile sebeyabona ukuthi sekuyahlwa bafuna indawo yokuyolala bawahamba acishe wonke amahotela ayekhona ngaleso sikhathi kwathi wagcwela isekhi indawo uthi ufata siyobona bafowethu siyolalaphi la ngaphandle kepha ke ngizokusho kumnini abantu abami kuhle konke uNkulunkulu akwenzayo bahambe bayofuna indawo la bezolala khona bathenge nje okuyilampu encane akhumbula leya parafini bathenge yona kuze bezokwazi ukuthi bakwazi ukuthi bayilayithe kuleyo ndawo ukuthi bazokwazi ukuthi bahlale kuyona bafike bathola indawo ehlathini nje bafike lapho ufata alayithe leli khandlela lakhe kuthi kusenjalo vele kube khona umoya omkhulu caca ukuthi akasakwazi ukuthi lilayitheke leli khandlela ngoba kunomoya liyacima vele bakhalaze labafana sithola indawo yokuhlala yilana kunomoya akwazi ukuthi sikhanyise ikhandlela sihlele bomnyameni ebese ufata bantu abami uhle konke akwenzayo kuthe kusenjalo ngithi ufike neqhude lakhe
Kuthe kusenjalo ngoba bahlele ehlathini kwaqhamuka izilwane babaleka kwanjeyaya kwacaca ukuthi nalo leli qhude kade benalo sedliwa ngisho nayizilwane. Baphinde bakhala abafana, asitholanga indawo yokuhlala, ikhandlela lethu liyacima, inkukhu ebesinayo isidliwe izilwane. Athi bantu bami, uhle konke akwenzayo. Balala ke khona lapha ehlathini. Kuthe ekseni uma ngabe bevuka, bathi uma ngabe bayabheka kuleli dolobho bakulona kuleli water kuthiwa kuvele kwafika amasosha kulobu busuku babulala bonke abantu akade bekhona kuleli dolobho. Mase wababheka wathi bantu bami ngitheni ini? Angishongo konke akwenzayo kuhle. Ukube sitholile indawo kuleli hotel ngabe nathi sibe kulaba abafile. Ngathi mina konke akwenzayo kuhle. Ukube leli khandlela lethu belingacimi ngenxa yomoya bebeyokubona ukukhanya ebesebeza nathi labeqede ngathi angishongo nikunini ukuthi konke akwenzayo kuhle. Ukube belikhona leli qhude lethu alizange lize life belosivusa ekseni hleze nathi sizithele kubona besakhona besaqeda ngabantu. Kanti ngithenge kunina ngithe konke akwenzayo kuhle. Bantu bakaNkulunkulu zike zakhona izimo empilweni la zike sadlula khona saze sabona ngathi uNkulunkulu usilahlile usihlamukile akasekho nathi. Kepha bantu bakaNkulunkulu uma ngabe sikule nkonzo yokuzobonga mhlawumbe ke ukhumbule ngisho nazo lezo ezikhathe enzima odlule kuzona ebekubiza ukuba udlule kuzona ebese uthi yazi Nkosi ukuba ngidlulanga kulezi yazimo mhlawumbe ngaba ngikho la ngikhona manje ngizobonga nazona lezo zimo ezimbi nama experiences amabe ngibe nawe empilweni ngizobonga ngawo ngoba Nkosi konke okwenzayo kuhle.